abazalwane bala ekhaya labo babili. Umamphahla uke waba kakhulu la ku worship team. Niyazi makuneyinkonzo ezinkulu. Ngisho kuthiwa iphasika noma imukuthiwa another level weyiphathi yayo. Namhlanje usewumama uphahla. Nobaba uphahla bahola umsebenzi kaNkulunkulu lapha ebandleni lakithi laseSiphingo. Ngiyazi ukuthi ngesonto elidlule ebandleni lapha bekwamukelwa umama omusha umama uphahla. Haleluya. Ngathi nami ngibona sinale nkonzo yamadoda namhlanje ngathi hayi ake ngiyilande indoda entsha sha. Haleluya. Izosibusisa namhlanje. Ngiyacela bazalwane ngokuthi sisukumeni sonke sishayele izandla sishayele uNkulunkulu. Samukeleni ubaba Mvangeli uphahla from SP AFC. Ekuqaleni wawukhona ovunguza phezuko. Ekuqaleni wawukhona nothando lwakho. Sibonga sipheza amandla akho, wena Nkosi yasimangalisa. Baba imisebenzi yakho yasimangalisa. Baba wena sibonga sipheza umusa wakho senzele wena sibenzanga nawe. Wena wedwa ophilayo, wena wedwa ongcwele, wena wedwa odumisekayo, wena wedwa omuhle. Asibonanga njengawe, asibonanga nongalinganiswa nawe. Udlulisa nomhlaba umcibeleke idaba kodwa amazwi awakayona kuze kwephakathi. Izethembiso zakho zimoyabo futhi zingame. Sibonile ukugcina ushipho lethu, sibonile Nkosi. Sibonile usifihla, sibonile uNkulunkulu wethu, sibonile. Sibonile uhamba nathi, sibonile Nkosi, sibonile. Sibonile uthembeka, sibonile uthembeka kithi singenzanga nakahle.
Sikubonile Nkosi, sikubonile. wasibeka nala singafanele khona kodwa wena Nkosi wasithwala. Elithi lakho soze sibevuka. Wena Jehova ulowasithwala. Umusa wakho uyoma kusophakade. Wena wethu uNkulunkulu omuhle. Wena wethu Baba uyasithwala. Wena Baba uhamba nathi. Wena Baba uyasithwala. Wena Baba uyasithwala. Wena Baba uyasithwala. Uyasithwala. Oh, uyasithwala Nkosi. Uyasithwala Baba. Uyasithwala Nkosi. Ubathwala bakho bahona endleleni. Elithi izwi lakho liyaphunza isimba bala. Izwi lakho lingaphezu kwamanzi amaningi. Izwi lakho lethembekile. Ulethembe ngaphezu kwento zonke. Uma bengalinganiswa nawe, olapha zonke izifo athathelele zonke izono. Ubona njengawadala izulu nomhlaba. Umisile umhlaba phezu kwesisekelo sawo. Ukuze ungasanyazanyiswa naphakade. Wena ungcwele. Oh, hayi ngoba sinamandla. Hayi ngoba singcono siba umusa. Siyabonga Nkosi. Khuluma ngezwi lakho. We lay our crown and we lay our crowns. We lay our crowns and worship you. Thanda kakhulu bazalwane ngelela. Ngiyabingelele executive committee. Abefundisi bonke abakhona noma befundisi. Ngiyabingelele obaba omama intombi insizwe Sunday school. Ngiyabingelela bazalwane MC wethu baba wethu Mvemve bazalwane ngiyabingelela Phetha uNkulunkulu Kazimula worship team bazalwane aba-ushers ngiyabingelela. Ngiqala bazalwane ukubonga uNkulunkulu bazalwane ngethuba athe ubaba wasinikeza lona namhlanje. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngizodlulisa nje ukubonga bazalwane. Ngiyazi bazalwane ubaba uqondanise ngababomba bazalwane athene lolu suku ukuthene kube lolu suku ukuthi ngize ngala. Before siyezwini bazalwane ngifisa nje ukubonga. Kungenze ngalola suku ukurealize ukutheni i-Ark Fellowship Center ayilona isonto kodwa ilikhaya. Ngoba mona ekhaya uba nabazali abazalwane bethu ube nobaba nomama ubungazi uhlangana nabo ngendawo. So bazalwane siyabonga kakhulu ukwisithwala nangemkhuleko nalenza usuku labe impumelelo. Uba khona kwenu bazalwane kuyisimangaliso. Bazalwane ubaba wethu ube nathi bazalwane bamalunga noma amalunga bazalwane. I-process iqala yaza kuphela. Siyabonga nabazalwane abebesifonela bamalunga sinama gift angakavula kusho ukuvulwa ngenxa yeni bazalwane. Kunezinto eziningi. Yabona ngithe ngathi ngifika la khona senginikeza ipresent yami ngifika nje la sengifumbathiswe inkunzi malanga yemali ngifika nje bazalwane. So ayivemveke ungangibambi inkunzi ngoba sengifumbathisiwe. So ngalamazwi bazalwane ngizokuzobonga bazalwane. Ngeke lo muntu kakhulu ngizobonga nje bazalwane. Usenibe nawo bekumnandi bazalwane ngendlela esimangaliso.
ya bazalwane ya kusukela iprocess eqala kuze kube sekugcineni bazalwane yonke into yaba yinhle bazalwane ikhaya lase-Akhi ngiyazi khona oqala ukufika namhlanje ngoba nibesukunyiswa ungabisaphuma noma mhlawumbe ungashintsha uye kwenye indawo ikhona ibranch yethu lapho ngisho ungabisaphuma akulona isonto ibandla futhi ikhaya sinekhaya sheleza lozi bazalwane uma besikhona isikhathi-ke bengizothi mamphahla akathi ukuhlabelela kodwa siseke isikhathi bazalwane nginqena ukuthi anikoze kuginqeka abantu abaningi nobahlabelela ukuthi nothi ngokwesikhathi bengizombeza nje azodoba kanye bazalwane ade ngangifuna le feeling ukuthi nje ngikhumbula bazalwane ngikhumbula ngicela nje ahlabelele kanye bazalwane amabhekaza agijime fast ngathi amaqoqoqoqo kwenzeke kanye indlela awu haleluya ngiyabingelela egameni likaJesu mama ngiyaxolisa ngiyabingelela ubaba Malunga noma Malunga egameni likaJesu sibashabiza ngixolele kakhulu singathi uzocela nje sihlabeke kafishane egameni likaJesu but-ke siveze ukuthembeka kaNkulunkulu. Daniel chapter 6 verse 23. Bengisekhaya bamalungu ekhuluma engisendele imessage. Base kuba semoyeni wami ukuthi asizokhuluma ngokuthembeka kaNkulunkulu. Uyazi bazalwane, uNkulunkulu uthembeka noma thina sesingasathembekile kuye.
kodwa uNkulunkulu athembeka limele izwi lakhe. Futhi uNkulunkulu uthembeka azathembeke nangezwi lakhe. uNkulunkulu athembeke nangezethembiso zakhe. uNkulunkulu athembeka azathembeke nangesikhathi sakhe. uNkulunkulu ayikho into eyakenzeka empilweni yakho uyitshela ukuthi ivele yenzeka nje. Yenzeka ngoba uNkulunkulu uthembisile futhi uNkulunkulu akasiguquli isethembiso sakhe. uNkulunkulu noma thina singeke ethembeka, kodwa bazalwane namhlanje ngitshela ukuthi uNkulunkulu uyathembeka. uNkulunkulu uthembeka noma ngabe kuthiwa wena usaboni ukuthi uNkulunkulu uyathembeka, kodwa uNkulunkulu uyathembeka. Uyazi bazalwane uNkulunkulu ngendlela athembeka ngayo, sometimes kuthatha isikhathi eside, kodwa uNkulunkulu uyathembeka. Hey bazalwane uNkulunkulu uyathembeka. Futhi ezakhe izethembiso singuyebo futhi singu-amen. uNkulunkulu bazalwane akashiye asilahle. uNkulunkulu wethu uyathembeka. Uyathembeka uNkulunkulu bazalwane. Uthembeka umkhonza kahle, uthembeka ungamkhonzi kahle, kodwa uNkulunkulu athembeka. Hey bazalwane uNkulunkulu uyathembeka. Izwa ngami ngufakazi uNkulunkulu uyathembeka. Kodwa kubiza ukuthi abantu abazohlala kuye uNkulunkulu. Bese nawe uNkulunkulu ethembela kuye. Umenze uNkulunkulu abe isiqalo sempilo yakho. Umenze uNkulunkulu abe isisekelo sempilo yakho. Uthi uPaul njengenyanga ehlakaniphile athi ngakho indlela ngakho phezulu kwesisekelo esinguKristu. Menze uKristu Jesu abe isisekelo sempilo yakho. Ungamenze uNkulunkulu abe isisekelo option. Menzela uNkulunkulu abe isisekelo sempilo yakho. Menzela uNkulunkulu uyibone zonke izinto zikhona emhlabeni uthi kodwa ngeke ngizenze ngenxa yokuthi ngenza uKristu abe isisekelo sempilo yakho. Yo noma ngingahambi kahle sikhona izinto ezingaba ama-options uyishaya indiva ngobukhulu bokumazi yena. uNkulunkulu menze yena abe first priority. Ukhetha ukwethembeka ngenxa yokuthi mkhulu yena. Ukhetha ukwethembeka ngoba yena uNkulunkulu akafani nabanye uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba yena uNkulunkulu yikho konke. Yo noma abantu bangakulahla bakucele, bakulahle bakushiye, kodwa yena uNkulunkulu azona kalahlani. uNkulunkulu wethembeka kukubi kukuhle. Yo ngimthanda uNkulunkulu athembeke ayidrag inkinga yakhe ayidrag. Inkinga yakhe ayenza ibe isikhathi eside, kanti uNkulunkulu ufuna ukufeza icebo. Uzothi wena ulahliwe kanti uNkulunkulu ufuna ukufeza icebo ngoba ngenxa yokuthi yena wethembeke nasesikhathini sakhe. Yo uHana uke wenzeke esinye isimanga lithi bebhele isibeletho sikaHana sasivale nguye uNkulunkulu. Walinda ophenini abamphukuluza. Bakhawu ngiyazi ukuthi kwakuHana wayekhala imini nobusuku efuna umntwana, kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyathembeka esikhathini sakhe. uNkulunkulu akanendaba nokukhala kwakho wena isikhathi uyisithembiso sakhe. His loyalty uNkulunkulu uyahlonipha. Noma singakhala uthandaza imini nobusuku bayithe uNkulunkulu ngizoyidrag i-problem yakho until ngiza ngifeze icebo. Uzothi wena hayibo ngase ngalahlwa ngihlusha abantwana ngihlusha uNkulunkulu uyidraga ngamabomu. Ufuna kuze kuphele wena kuvela yena kuwe. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukusebenza ngomuntu makusawuye ovela kuye. Ufuna kube wena uphele kuvele yena uNkulunkulu. Yabona labantu abasatheni mina ngenziwa kanjalo. uNkulunkulu usazokudrag usobona nawe. Ungathi uyakekelela ngathi uyakushiya ngathi ulahliwe, awulahliwe. uNkulunkulu ufuna ufeze icebo ngoba uNkulunkulu uyathembeka noma sekubathembeke. uNkulunkulu bazalwane akalenzi iphutha, uyathembeka uNkulunkulu. Akalenzi iphutha uNkulunkulu uyathembeka. Sometimes kuthatha 20 years 30 years kodwa uNkulunkulu athembeka. Athembeka abantu bengayiboni khona into engaphuma lapha, kodwa uNkulunkulu athembeka. Hawu kodwa Nkosi yami bethene awusiyamazi ukhule kanjani, kodwa kuthiwa ayikho into engaphuma la, kodwa ngoba uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu ngoba uthembekile akashaya icala wenza sure ngoba uNkulunkulu uthembekile.
wakwathembeka nakuJosefa sebemlahlile. Oh kodwa kusama abafowabo sebenza bamfaka ushena semgodini kanti uNkulunkulu ufuna ukufeza icebo wathembeka. Isandla sikaJehova sasiphezu kwakhe. Wamkhipha emgodini wahamba wamyisa endaweni naye ayengazi nakhona wafika wabusa before aboshwe. uNkulunkulu bazalwa uNkulunkulu uyathembeka. Yabo uzohamba ekhaya wazi ukuthi uNkulunkulu uyathembeka. uNkulunkulu bazalwa uNkulunkulu uyathembeka isimo sisimbi. Uyasifazalane ngiyakhumbula ngicela ukusho lofazi bese ngihlala phansi kakabuzwa la ngisanda kufika ebandleni kathiwa ukhona yini umuntu othanda ukusebenza la ebandleni kakubaba uBrad wathi likhona into ongayenza la ebandleni. Ngiyakhumbula ngangisane ebhlokwe lami elilodwa sele ebhlokwe lami elilodwa ngathi mina kodwa ngicela ukuba yiasha la ebandleni sengiyahlephulela kancane wathi ngicela ukuba yiasha ngathi mangiyibheka ingubo zami ngabona ukuthi nezingube ezodwa kodwa kwangangivimba ngoba mawufuna ukubona ukuthembeka kaNkulunkulu ufuna kuphume kwi-comfort zone. Yabo ngalesikhathi usafukamelwa ngeke ukubona ukuthembeka kaNkulunkulu ngoba usonaka lapha abakufukamele. Ngathi nje ngicela ube asha khona umama ngeke ngimushe mhlawumbe ukhona la sabasaba sasibona ngehla ngenyoka nebhlokwe lami elilodwa sibona ngehla ngenyoka kodwa sithi lo mfana uyawuthanda nje umsebenzi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kwethembeka kwakhe ulanda abantu abadonsa endaweni ezahlukahlukene ebadonsela wena ukuze wena usizakale. uNkulunkulu uyathembeka. uNkulunkulu wethu uyathembeka. Sakubiza sakwazi ngelanga ngiyazi sikhona bazalwane ngesiye ndawo wangibiza wathele yini oyithandayo bazalwane. Ngiyakhumbula kwakusakhona isitori ekuthiwa Edgars ka-Edgars kwangaqoki nombani kwaqoka thina abantu bokuthembeka. Ngikhuluma ngamandla lofakazi ngifuna ukubona ukuthi uNkulunkulu uyathembeka. Wena musukunaka ukuthi yena uzokwenza ngezikhwepha zakho namandla akho akwethemba uNkulunkulu ubone ukuthembeka kwakho uNkulunkulu asathi uthemba ubone yena ukuthi uNkulunkulu ngeke athembeke ngo. Hayo wakubiza lo mama ngakithi kuyadala ngakithi hayo salwazi lapha sikugile lapha sikugile hayibo semncane ngalazi nedolobha sagibela sakho ledolobheni uEdgars usakwe street akanomsakhonela kwa street akugqoka thina sigqoka impova sigqoka nomeserizer sigqoka yabona zengubo zethu ama-2000 ayalahleka. Khuluma ngokwethembeka kaNkulunkulu mayilaphi leyo namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyathembeka. Safika sathi salukwazi ngifuna ukuqala enyaweni ngathi the following Sunday mina ngangigqoke njengabonke abantu. uNkulunkulu uyathembeka. Ungamkhonzi uNkulunkulu ubheka izinto ezinhle yazi ukuthi lezi zinto ezimbi ziyenza. Ungamkhonzi uNkulunkulu uthene konke wena kuzofinyelela kahle wena qhubeka nokuseva uNkulunkulu ufese icebo lakhe bese ubheka uNkulunkulu ukuthi akathembeke. uNkulunkulu ngelanga wakwadonsa abamalunga wadonsa umpostoli ngifika nje kulo 2 weeks wabadonsa wafika ekhaya ngezwa kuthiwa uNkulunkulu nesamba semali esibekile khuluma ngokuthembeka uNkulunkulu athembeke. Ngiyayibona le mthandazo sithandaza baba ngicela imoto khuluma ukuthi uNkulunkulu abiza abantu bakunikeza izinto. uNkulunkulu indlela athembeke ngayo. Sizoqhubeka sikhale sihayise kanti into eyinkinga sidlula thina ukuthembeka uNkulunkulu bese ubheka uNkulunkulu uthembeka kangakanani ngoba kunemkhuleko siyithandaza kanti kufanele sithandaze kanti izinto ebeyivele zizofika kithi. Izinto ebefuna beyizofika kithi sayithandazela
just a fast. Kunama-fasting esiwenzile athi uNkulunkulu mayibuka abe disappointed. Athi le bengizomnikeza yona ukuthi yena usuke umuntu nje umlindi kwethembeka kwakhe. uNkulunkulu uyathembeka. uNkulunkulu uyathembeka. Ngiyabonga baba malungu. Uthembekile uNkulunkulu. uNkulunkulu uyathembeka. Ufakazi baba uphahla. Insizwa yala ekhaya le. Ewenza umsebenzi wokuba yiAsha ngokukhulu kwethembeka. Hallelujah. Namhlanje uhola umsebenzi kaNkulunkulu uma ukhuluma abantu ngokuthembeka kaNkulunkulu. Abambonile uNkulunkulu ethembeka ngoba yena uthembekile. Hallelujah. Uthembekile uNkulunkulu. Mhlawumbe ukhona la awukazi umamukela uKristu uJesu abe inkosi nomsindisi. Ukuthembeka kaNkulunkulu mhlawumbe awukazi ukubona, awukazi ukuzwa. Ngoba umuntu othembekile uNkulunkulu bazalwane. Ingakho lithi iBhayibheli uqalekise umuntu othemba lakhe libantu. Ngoba amakholwa namhlanje athemba abantu kunokuthemba uNkulunkulu. Kufanele kwanda abantu abazothemba uNkulunkulu hayi abantu. Mawukhona la uthi ngiyamdinga uJesu. Cela uphakamise isandla sakho umthandazela yena. Mawukhona la uthi ngiyamdinga lo Jesu, ngiyabonga sisiwami, phakamise isandla sakho umthandazela yena. Mawuthi ngiyamdinga lo Jesu. Mawuthi ngiyamdinga lo Jesu. Ngiceluzela ngaphambili, ngiceluzela ngaphambili umthandazela yena. Ibandla lonke siphakamele isibendeni yakho. Simshayele uNkulunkulu izandla enkulu. Ungasali nawe mhlawumbe ukhona uyamdinga lo Jesu. Celuzela sisiwami. Uyamdinga lo Jesu. Yena uthembekile. Akayikuvuma unyawo lakho lishelele. uJesu wazi abantu angabathinta ukukusiza. Ngoba inkinga yabantu namhlanje abanye bathembele kakhulu uNkulunkulu bese beyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu usebenzisa abantu. Kukhona abantu abadlula endleleni obathatha kancane kanti abantu uNkulunkulu afisa ukuthi mawusizakala basebenzise ukuze usizakala. Cela uphakamise izandla zakho. Sesiwami usho lamazwi emva kwami ibandla lonke simlekelele Nkosi Jesu. Namhlanje ngiyavuma uyinkosi. Nkosi uJesu ngena enhlizweni yami. Busa impilo yami. Bhala igama lami encwadini yokuphila. Baba egameni likaJesu uNkulunkulu onamandla yisewe Nkosi uthando uJesu. Baba nangu umntwana wakho uza kuwe ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Phinda Nkosi ukuba naye umsize empilweni yakhe. Uhambo lakhe aliqalayo nawe ima naye Nkosi uqinise umise ekukholweni ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Amen. Cela shayela uNkulunkulu izandla. Cela sihlale phansi bazalwane. Siyabonga kakhulu baba uphahla. Siyabonga uNkulunkulu ngawe. Uyisitsha esisibonile uNkulunkulu esisebenzisa. uNkulunkulu kusebenzisa ngama-level angafani. Naye uma mphahla bazalwane njengoba ngisho ukuthi i-worship. Baba uphahla umlandeleleke umfundisi uMakhunga eMgugu. Naye besebenza khona as much as eqhamuke eLshadai. Kodwa wathatha umfundisi uMakhunga besebenza le eMgugu. Cabanga ukuthi naye useresignile manje khona eMgugu. Sebamba umsebenzi kaNkulunkulu.
ngingekho Sunday kuyokwamukelwa umama uphahla lapha ebandleni bathi kunayo into ethi